Yashole ngomama doda yadlali violence. Angazi ke noma ke manje kuzothuka abantu emakhaya. Kuphi na kuphi la kufinyelela khona leli phimbo ngalomsakazo omuhle ngaka Khwezi Radio Khwezi. Igama lami ke mlaleli lapha ekhaya ngiyona kajabula umuntu kajabula mama kajabula gogo ngithi ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sengenile kaNgcobo umntwana sengenile kafuza fulele njengemvula ngiyabonga ke ukufika noma isikhathi sisincanyana kodwa ngifuna ukukwazisa ukuthi ubaba uyakuthanda lapha ekhaya igama lami ngubabongo wakwaNgcobo babongile wakwaNgcobo. Sizobonga la siyabonga lapha kuwena mama umamo nenhlanhla lo ngengoma emnandi kakhulu masibuyele kuJehova ethi ungumpheme. Siphinde futhi sibonge lapha kubuhle lapha ngengoma kaThabile Myeni ethi yiba ngowokuqala Nkosi empilweni yami. Siphinde kube uthule lapha ethi ngengoma kabusisa ethi impilo yami babuzuyigcina impilo yami. Ngithi ngiyanibikelela ithando zami lapho nifika ikufinyelela khona lo msakazo Radio Khwezi usekhona ubabonga phansi kwale ndonga nithini basakazi nithini balaleli nithini akube khona umoya akahle noma ijuba libhubhuze uyazi ukuthi ngidinwa yini ngidinwa ukuthi isikhathi esiningi ngeke ngisaba naso nabalaleli nabalandeli balomsakazo ngoba uNkulunkulu kodwa ke ubehlele ngendlela yakhe ke kodwa ngithema ngabe ngena ngezwa kushiya ama trucking lapha kusha ko transport lapha nakusho endaweni abantu bejabula bethi bathi dlala umsakazo bathini bathi liwaylet yazoke yeah hey okay lama questions ambalwa ekusendele wona wabonanga lapha ku WhatsApp bengisawucheck hayi ngama okay Cela ungibule wona nje ngizogrilla kancane. Okay. Yeah. Right. Khona ngizobona kwaphendula usuku. Luphele. Ngeke kwenzeke konke lo. Okwenzeke. Alright. Yonke lawo. Yeah, sizozama. Batha ubaleke kakhulu lawasekugcineni. Okay. Yeah. Mhlawumbe lawa manje siwashela ngale masisiko wele. Yo, lawo questions wonke ukuba bekunesikhathi. Awunesikhathi. Ubuzwashaya. Amnandi wonke. Siwashaya live ngale. Yeah. Siwashaya live. Ukungihlenga kusekuvela. Le ngoma mathatha. Sasetshenza kanzima sazi. Yo kodwa le ngoma hayi isazoba khona ngeke khona lo mbuzo lapho ukuthi usiphatheleni yeah hey and even ane video yakhona ivideo ayifaki izinto eziningi simple but simple namandla kodwa so relate lapha noNkulunkulu nenature because we are use nature and no asambe futhi kuba madoda kunjani phela bona umsakazo iKhwezi FM kusekuseni osefikile ubabo bathi ke obabongile wakaNgcobo kumsakazo iRadio Khwezi futhi officially bulisa kubalaleli bakhaya ake ngibingeleleke manje ngesizotha ngibingelele ngokuzithoba okukhulu ethandweni zami kubalaleli abalalela iRadio Khwezi ngithi ithando zami ephina kuphi la kufinyelela leli phimbo iphimbo leli lisekwe yini ubabo wakwaNgcobo ngithi ngiyanthanda msakazi kunothando la kulendlu ngiyabona siyabonga futhi siyabonga nje ukuthi sekuze kwafika la sihamba nabalaleli besesekile mina angikhonzile ukuthi abalaleli ngithi ba ama fans wami abawona ama fans kodwa ba yini ba ama supporters wami mina niyangeseka ningabeseki bami bhuti wami ngizwa kahle ngicela ungivumele ngingene kule mbuzo enginayo sebeqalile bashaya ingcingo online bami bonke bayaphayiza futhi ubaba Ngcobo emculweni wegospel bhuti wami uqale kanjani kwakuyinini la ufika khona kulo mculo wegospel okushuthi mina ngiqale nje esikoleni kahle umkhulu wami uBishop wase African Gospel Church okay ugogo wami ngiyacaca ube uBishop kasi ngingane yazalelwe ekhaya okay okushuthi ngaba nenhlanhla ke ukuthi ngigcine sengiyinkosana kuphi kwaNgcobo ngoba ngaba yiqanda likamkhulu nogogo bathi no ngoba wena uma wakho waba nenhlanhla umshado thina sizokuthatha ukhulele ngaphansi kwethu ngase ngathola lento eyifa elingajwayelekile ifa lokuthi ngiyafundiswa ngezwi ngiyafundiswa ngani ngoNkulunkulu ngiyafundiswa
ngiyafundiswa ngokuziphatha, ngiyafundiswa futhi ngokuzihlonipha nokubheka ikusasa kuba ambitious ngekusasa lami. Okay, yes. Ngakhula ke ukukhula kwami ngakhulu yabana umntwana mayikhulu uba namathize akakhule kwasho ukuthi umkhulu mhla ehamba wahambela ezandleni zami wacela ukukhuleka. Wathi mntanami wayengirabha ngangimrabha ngembulication wathi mfana wami ngicela ukukhuleka kwakhuleka kwathi Jehova ngiyacela ukuthi ngoba nginalifa nginambuza nginalutho esibayeni engizolishiya nalengane kodwa ngiyacela ukuthi ngimshiye nefa eliyinhlamvu noma eliyi-seed eyoqhuma ngesikhathi esifanele. Okusho ukuthi kwaku 1989 umkhulu ekhuleka. Okusho ukuthi lento isiqhuma ke manje mina I am 20 years of singing. Lento iqhume ngonyaka ka-16 to 17. Kushuthi yonke leminyaka bengingade ngihamba nje ngidwanguza ngicula ngokwethalent. Ingekho into ubizi calling phakathi, ingekho into eyi-wisdom phakathi. So uNkulunkulu wayesayenza ke lento wayesefezekisa ukuthi sekuyisikhathi sokuqhuma kwe-seed eyakhulekelwa ngumculo. Mana ke Ngcobo, uke wawucula nomunye umculo ngaphandle kwe-gospel? Mina nje angikaze ngiwucula omunye umculo kodwa ngisebenzile ney'mvume ezenza eminye imculo. Iy'mvume futhi ey'vunyiwe eSouth Africa. Kushuthi mina iphupho lami lafezeka ngo-1996 la engadiscoverishwa khona abaculi abayimvumi zase-South Africa abavunyiwe ababizwa nge-Soul Brothers. Ngadiscoverishwa uMoses Ngwe, Black Moses. Lapha ngithatha khona wangibeka ezingeni lokuthi sengiyaziwa ngasebenza ne-team yase-Eastern Cape. Eastern Cape la esasebenza khona sakhepha i-album kwase due certain circumstances base bahlukana ngemsebenzi ngasala ngengade kanti uNkulunkulu useqamba indlela ukuthi ngihambe ngiyokhipha i-album ethi ithemba lami engayikhipha ngo-1998. Awusibeke kwi-experience body yokujoyina umculo we-gospel ungena kule ndima kube experience enjani kuwena usufuna njengamanje ukufaka heqe onyawo unawo ube negama ezweni ile kanjani wazebizi noma kube nzima? It's been tough. Akukho namanje akukho lula kodwa kubeza ukuthi ubizelwe kulento noma umenyiwe. Isimenywa nesinobiziwe akufani. Manje kubiza zonke lezo zinto kanti futhi uma ucula igospel mawenza igospel awuyiculi uyaminister ungena kuyona ngomsebenzi ukuze ozemva kwakhe angangena esiseleni wena kwathi wangena kusona waphunyuka. So kubalekile kunezinto nje eziyayi zibe khona kumuntu okholwayo kumuntu oholi bandla kumuntu oshumayelayo kumuntu ovangelayo nakumuntu ocula lo mculo wegospel sisendimene eyodwa ukuthi sihlalela ukulingwa ukuze kuhlolwe ukukholwa kwethu ukuthi kukangakanani. So zonke lezi zinto ezenzakalayo mina ke uNkulunkulu wangihlomelelisa noma wangikhulisa wanginikeza wisdom yokuthi angingacula igospel ezoya straight kubantu abakholwayo kuphela kodwa ayibuye ihambe lapha emashibhini ayibuye ihambe lapha emateksini ayibuye ihambe lapha ibaqoqe ngoba sikholelwa lokho kulanda abantu ukuze beze enkosini and izibathobe lezi ngoma esiculayo emphefumulweni. Ingoma zomphefumulo kuyingoma kaBabo, ingoma ezenza isiqiniseko sokuthi umuntu zimshiya laphekile. Umbuzo obulandela pholoba obuthi masibheka uBaba uNgcobo uhluke ngani kwabanye abaculi? Cishe impendulo sovele wangitshela. uBaba uNgcobo uhluke ngokubahamba ukwazi ukuthi abantu bangobani nokwazi ukuthi abantu mina ngiyithuluze lapho umphefumulo wabantu angilona ithuluze elifuna ingcebo angiculi ngokokulamba esiswini ngicula ngokusuthisa umphefumulo angiculi ngokokulamba enyameni ngiyodwa ngifuna ukusuthisa komphefumulo. Baba uNgcobo mawubheka emumva baba uqala zo 10 years mhlawumbe ufikile kule ndima yomculo usuhluke ngani uyibona impilo yakhe ishintshe phi emculweni wegospel? Angithi lana siqamba manga sikhuluma iqiniso because ukuthi sisiza nabanye abantu ku10 years owedlula impilo yami ayifani namanje manje ngimazi kakhulu uNkulunkulu ngiyamhlonipha ngiyamesaba angimazi ukumazi kwami kuhamba kuphela halfway kodwa ukumesaba ngoba iBhayibheli lithi iBhayibheli lithi ukuqala kokuhlakanipha ngizibona ngihlakaniphe kakhulu ngoba sengimazi kakhulu manje ngimesaba kakhulu. Ukumesaba kwami kwenza ezinye izinto ngidisconnect kuzona ezimnandi nezingijabulisayo nezinto ezenza kubuye ngathi impilo right mina ngidisconnect kuzona bese ngiqala uhambo lwami noNkulunkulu njengoba ngaqamba ialbum ethi uhambo. Ingoba uyabona mawuzobheka ukuthi 10 years ngifile ukujabula ngoba ngizosala sengishaya inyoni empili ngetshela lona. Amatshe ialbum ethi amatshe izobe ithi 10 years. Yabona kulonyaka nje makuphela lenyanga ithi 10 years njengoba ithi 10 years le alelelele kuzane lengoma ethi amatshe amahlanu uma siwela lo mfula lo. Yes, and iphinde yaqokwa ke kuyini kwi-classic of all time ukuthi uma Crown Gospel njengoba iqokiwe nje kuthiwa lengoma njalo mayicula ungathi kade yenziwa izolo. So manje enye ingoma ezibalwa engomeni ezibhalwe izimvumi engena ngaphansi kwamahini ngoba ithi ikhuluma ngempilo yomuntu ikhuluma ngomuntu
yenza umuntu azizwe engcono kunasekuqaleni. So ke ezinye zezinto ezenza ubabo ebe nomehluko kulo 10 years. Pholoba yes. Ama-album baba oswakhiphile. Mangakhi? Mangaka ama-album Pholoba. Ithemba lami okay. I-album engiyikhiphe ngeKingdom Mass Eastern Cape bese kuzoba ithemba lami ilanga lami uyavuma umoya uMaria Ndilindile yipi futhi ngifuna ukuyilandelanisa fast Ndilindile bese kuzoba yipi bese kuzoba ile ethi udeliwe bese kuzoba ile ethi hayi udeliwe ngisheshile hayi udeliwe yes go stay in the race lena match stay in the race lena match bese kuzoba udeliwe kudeliwe bese kuzoba khona lena ke manje kushuthi izu 12 12 albums yes 12 albums mangizokubala mangizobala nalawa esiwenze nemvumo usigweli yes but 12 albums asengwenzile ngobo asitshele njengamanje indaba enkulu la bathi intaki ibekela amazolo masikhuluma ngama SABC Crown Gospel Awards ka 2018 ukuzwa ukuthi uqokiwe lo muzwa ube njani kuwena usezwe nje lezo ndaba bodwa indaba lezo ezivele ezahlukanisa angazi indaba ezenze zaqinisa ubudlelwane bami noNkulunkulu uthi kanti ngempela baba uqinisile wena uthi usalo kungibhekile akubona ukuhlakanipha kwami nokwazi kwami njengoba isho nengoma futhi akubona ubuciko bami uNkulunkulu beyibekile lento kumina kade sishare nenye imvumo namhlanje sibuye ngidriver ngeza ngala kubalekile ukuya kuNkulunkulu adlala iphathi yakhe ungamdlaleli iphathi yakhe abanye bathi kumina bese bathi it's long overdue bathi mabesho ngesingisi bathi bese kufanele bese sishaya sadlula isikhathi sokuthi kufanele ngabe utholela ama award nginominatwe ka 4 mabecheck ababhali bathi uwena kuphela iartist elinominatwe ka 4 eKZN kakhulu ngathi mina ayikwenza ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu bekade sayibekile lento yami yezo besade sayibekile befuna ukuyikhipha ngesikhathi esiright ukuqhuma kwembewu bayikhulekelo omkhulu okunye futhi okubalekile ukuthi kulama nominations la nominees nominated kuona abaleke kakhulu uyabona ibest songwriter befuna ukuzwa ukuthi yipho ibheke kakhulu best songwriter artist of the year bese kuzoba i-traditional gospel bese kuzoba ilena ke classic of all time i-classic of all time nginesiqiniseko sayo best songwriter akusho mina kusho abantu best songwriter I am standing as a best songwriter uma bethi best songwriter ngiyangithi mina nje ngingowepeni likaNkulunkulu ngilobela uNkulunkulu bese kuzoba ile traditional gospel ilungileke yona mhlambe singayibanga nesiyibanga nabo traditional gospel it's fine ngiyithanda mayithi traditional gospel kusho ukuthi vele umculo wami uyangena kulo lonke uhlobo labantu angizoyithatha ngalokho ngithi ngiya accommodate bonke abantu uNkulunkulu ngakumangaza ke njalo ngoba ngingabuya nawo kodwa artist of the year best artist of the year but decided not to give me a song of the year because mina angisebenzi nge-song of the year i-song of the year ingoma yami yaba i-song of the year from last year njoba kuyilo nyaka isazoba i-song of the year vele ingoma engiyibhalayo ihlala i-song of the year so bebebona kufanele benginikeze ini i-best artist of the year Pholoba iphi le ngoma lethi usevele wakuphi bangihlupha abalaleli Pholoba iphi leyo ngoma Pholoba kwenzakalani leyo ngoma ngicela ukuxolisa futhi wami ngicela ukuxolisa nakubalaleli nginibekela uyabona ukunithanda kwami akubaleki nginibekela ukuthi angikwazi ukuyeka nje uThixo omkhululi ngingawulamanisi ngengoma enkulu le ngoma ithi usevele wakuphinda lokho wangipho lunyusuku Jehova usevele wakuphinda lo ngithanda mayisethi bengisaqeda ukubonga nje angenzele bona wavele wanginika kungaphezulu usevele wakuphi
Phinda. Yibona Poloba akufuni ubonakale kezathini bathi ke la uyamenywa ukubuhlanganyele nongqongqoshe wezempilo kazwelonke uDokotela Aaron Motsoaneng kanye ke nongqongqoshe wezempilo umnomzane noma ke wezempilo kwaZulu Natal uDr Sibong Sendlomo ngesikhathi ke bethula ke ngokusemthethweni umkhankaso wezwekazwelonke wokuqwashisa ngomdlavuza ngolwesibili lomhla ka-30 October ku-2018 eCaluza Sport Field lapha ke eEdendale ePietermaritzburg kusuka nje ngo-7 ekseni. Umkhankaso womdlavuza uhlose ukuqwashisa uphinde futhi ufundise umphakathi ngeinhlobo zomdlavuza ukuthi ke ugonywa kanjani nokuthi ke ubungozi bawo namacebo okunqoba ahamba kanjani. Usuku luzoqala ke ngohambo lokuqhakambisa kezempilo ngo-7 ekseni kusuka esibhedlela eEdendale kuyiwa ke eCaluza Sport Field. Kuzobe kuhlolelwa ke umdlavuza mahala kanti ke nezinye insiza ezezempilo zizobe zikhona ukulwa nomdlavuza kuqala ke ngokuthi ke usheshe utholakale yazike isimo sakho sempilo namhlanje. Lo mlezo ke ulethelwa ke iphila okumkhankaso oyingxenye yomnyango wezempilo kuzwelonke. Pholo sino 4 minutes baba. Ngicela usazise nabalaleli ukuthi ke sivota kanjani bese nginikeze ababili abathathu Nkosi yami abazobingelela. Ngiyazi nqwabi ufuna ukukhuluma nawe kodwa asiqale la kwebalekile Pholoba. Sivota kanjani baba? Ngiyabonga baba. Balalele emakhaya mawusuvota uya nje lapha ubhale uthi crown la usenda khona message noma yabona send a message ufike uthi nje crown bese uthi 8 uthi crown 8 lo crown 8 usendela kwinumber ethi 34069 34069 ngicreate imessage ne Yes. ngithi crown no CROW yes CROWN bese uthi 8 yes ubhala u8 angifaki igama lababo awufaki lutho nje awufaki lutho uthi nje crown 8 bese uyawusenda kwinumber ethini ethi 34069 uzokuboneka ngigcwala nawe ngicela ukugcwala nabalandeli abazobekhona befona estage mase sesilana akuyona yami eyethu yes eyokuvuma ukuthi uNkulunkulu uhambe nathi kwazo kwaba la neyokuvuma ukuthi ngempela ubabo uyi artist best artist of the year. Umbuzo omkhulu Pholoba sivota kangaki kade nguthola lo mbuzo? Hey Nkosi yami ngicela yabo uNkulunkulu avesenzelile umusa ngoba wena umsakazo wami uzovela ufuna ukuvota ka 5 bese uthi engathi akwanele lapha basikhululile kuthi noma kangaki bathe vota kuze kuguge iphakethe futhi bathi vota kuze kufike isikhathi la kunqamuka khona ama awards ngisho abebe ubuka ku TV kusho ukuthi aliphela kugcina alukho suke kuzovalwa ngalo koze ku announce kuthiwe hayi manje sekuvaliwe kodwa ke sikhululekile ukuvota nje hayibona khona uzowina ama awards Pholoba sawubona yo sikhona khuluma no Pholoba ma ngwane ngiyabonga ngwane ngiyabonga yes number 1 kuzokwenzeka lokho number 1 kule 2 alright ngcese usenqamukele asikuphi ithuba yebo njani imini impela lona mama madoda eve ngicushele lona njobona alright ngowami sawubona amen mama uma siwela lo mfula lo siyonyathela phezu kwala matshe bye ngiyakuthanda Pholoba ngeke mnganami ngiyaxolisa Pholoba nami ngiyaxolisa Pholoba isikhathi emsakazweni sinkinga bengisangafisa kuphiwe olunye uhlelo siqhubeke Pholoba bingakhulu besangakhuluma kodwa ngicela sivalelise baba ngiyanthanda balalele emakhaya ngiyacela simxhase ubabo wakwaNgcobo nawe uyanthanda sivikele nje ibe la eKZN Lendondo ngokuvota uCrown 8 uyisendele ku 34069 ngiyanthanda balaleli emakhaya sophele sibe nesikhathi esanele ukuthi sibe ndawonye ngiyanibona mhlawumbe inkundla zokuxhumana ubabo simlandela kanjani inkundla zokuxhumana iya laphana kubabo
ubabo reloaded. Okay. Yeah, kubabo reloaded uzofika umtholo ubabo lapho sofika sikhuluma nje ngiku Facebook wami iyona into esa active kakhulu leyo kuma email yami ofuna ukwazi ubabo Ngcobo in small letters then 19 ubabo19@gmail.com. Okay. Yeah. Khona sibonga ukukhuluma nosuku lothu Ngani zakwethu. wena baba. Ngicela uNkulunkulu nami angigcine kakhulu ngiyabonga. Amen. Libumbeni ihora leshumi emzansi asitholeke naze izindaba. Mina nawe ke sophinde sidibane kusasa phakathi ka4 no6 indathatha bona umsakazo iRadio Khwezi Bye. Izindaba zehora ngehora eKhwezini FM.